Mr. Vice-Chancellor, I now have the honor to request you to confer on Moses Ngonya the degree of Doctor of Philosophy honoris causa. Uhlonishwa ngeqhaza lakhe emculweni wakulelizwe. Uthi leziqo uzibhekise kubalandeli kanye nasezinsizweni aqala nazo leli qembu. To accept this honorary degree today is such a humbling moment. We are 5 young boys with big dreams. Combination of our unique talents saw us dominating music fraternity for more than 40 years. Kathi simvakashele kwakhe ekseni namhlanje uBlack Moss ubalule ukuthi selilide ibanga abalihambile beyiqembu iSoul Brothers. Bekunzima ngenkathi sisanda kushiya amasondo. Yabona abantu bebesitshela vele ukuthi ayi Soul Brothers iphelile ngoba sekhambile ocula phambili. Kepha ke ngenxa yothando yavela indlela yokuthi iqembu lingafadalali. Shoot as iSoul Brothers into sayenza from eqaleni. Labafana bebe ama backing band ethu sabaqambela sabenzela amaqembu abo nje. Kuthe manje khama uMasondo sathatha bona labafana azange sifune abanye ngaphandle sathatha bona sabasondeza ngoba bona sebayazi vele ukuthi iSoul Brothers isebenza ngalolu. uBlack Moss uhlonishwe kanye nowabe eyidlisela ogageni iSoul Brothers impangele eKhaligijima uSteve Kekana. Nanti iphupho engile phuphe izolo ngiphuphe ngithwesiziqu iziqu zobudokotela. Izindabeni zeSABC ngingunqubeko Nzimande.